emakhosini singene kulamaphungu iphunga ne bad odors ne. Uma unephunga elibi ngicela ungenzele kanje umuntu wesifazane, wazi ukuthi into oyidla engena ngomlomo iyaye imoshe lapha nokulala nokuhlukana kwabantu besilisa phezukwakho iyakuyenza lokho. Ungangijahi ngisakhuluma nomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane akukho kuhle mawungena ema-toilet abantu public toilet yabantu besifazane. Ngoba umuntu wesifazane unephunga ume naye nje ukukhuluma naye. Lo gada lokho okudlayo ngoba kungakenzela inkinga. Uma uphuza kakhulu ulahla uzikhohlwe negama lakho utshwala ubukhonzile kakhulu umuntu wesifazane uyaye ube nephunga. Reason why I don't know kodwa mawuphuza kakhulu umuntu wesifazane into ozitshela ukuthi nanoma ungageza wenzeni iyohlala le nto leyo. Believe me when I say that. Uma umuntu wesifazana kwa ukubhema kwa ukuphuza ukulala nabantu aba different ngesikhathi esisodwa noma wena every time mawuya etshwaleni kukhona indoda ekulalayo kuba nephunga elithize bese kube nama infections athize. Ngicela ungenzele kanje umuntu wesifazane, ngicela ungithathele ipads lakho ungenzele for 3 days. Ipads lakho uligcwalise bayibiza lento lemon fruit is it a fruit? Yeah, uzolikhatha into 4 uzwe ukuthi le pads limanzi le pads. Then mawuceda ngicela ungifakele usprinkle itswayi. Sprinkle itswayi then ungifakele lona for 1 hour. Then mawuceda lapho yona same mixture uzoyenzela eglasini uyiphuze then observele for 3 days lonto leyo. And it doesn't mean ukuthi ngeke uyeke imikhuba yakho. Bantu besifazane nimoshakele phansi. Umuntu wesilisa kuba khona iphunga elinjalo khuluma nami kunento engikulungisele yona uzwe ukuthi unephuma mfana ne-energy makube i-energy yayehla ethi sikulungisa. Kodwa wena muntu wesifazane ngeke uhlale uphiliswa yileyo ungayenza once in a month. But manje umuntu wesifazane why kwamele uphuze njalo? Uma sesiza ngama facts why kwamele every weekend wena kwamele uphuze udakwe ulahle? Nezinto enizifaka lapha phansi for amadoda ukuthi niwagcine izona ezinilimazayo. Ngoba ekugcineni kwamele uservice umzimba wakho, kwamele ugabhe ufuthe ukuze uzokwazi ukuklineka. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.